Am sorry, ma'am. We managed to save the child, but then we couldn't save the mother. Like her high blood pressure was very high. Kanjani Nkosi yami? Kodwa yenzakala kanjani into enjengalena kumina? Owamntwana umama kekho uyothenga isinkwa asidla ngemini inja kagogo iwadlila amasi. Bajabulile mntanami, enza phela ufunde uqede. Siyaphela phela isibani mntanami, seloko wena ufunda, ufunda ufunda. Hawu phela mina gogo, uyangazi ukuthi ngisiqengqe seklasi. Ngifuna ukuthola o-A kuphela. Sengiyaqeda kodwa gogo. Awusheshiseke mntana omntanami ngoba khona engifuna ukuxoxa nawe before ngilale. Mntana omntanami, umuntu sekagugile mntana omntanami. Mekwenzeka mntana omntanami ngidlule emhlabeni ngoba ngiyezwa ukuthi iy'nsuku zami seziya ngokuphela. Ubohamba-ke uye kunyoko omncane welama unyoko wakho okuzala mba mba eswini. Uyobe usuhlala naye-ke, uhlala emaThekwini yena. Ukuthi-ke anginayo i-relationship enkulu naye ngoba ngimkhulisanga. Wathi nje eqala ukungena ebuthombeni esethombile no-18 years wahlala eThekwini mntana omntanami. But ilona gazi-ke lelo onalo emhlabeni. Kodwa gogo, kodwa gogo usungaze ungishiye kanje. Kodwa gogo, ithi injani impilo uma ngabe ungekho wena? Ngicela ukuthi uhambeke salukwazi sami uyomjoyina uma ezulwini. Ufike ube idlozi elihle-ke gogo. Ungibheke ungakhohlwa ukuthi ushiye mina emhlabeni. Nami gogo ngiyathembisa ukuthi ngiyayiphatha kahle. Ngiqinise ey'fundweni zami ukuze impilo emhlophe ngiyithole gogo. Ngiyoyiphatha kahle, angeke ngihlangane le ndoda, ngiyoze ngithole umshado gogo. Zonke iy'fundiso ongifundise zona ukuthi ngibambelele emfundweni ngiyoyilandela gogo. Ulale ngokuxolo, ulale ngokuxolo salukwazi sami esihle. Ube muhle nasezulwini, ukuphathe kahle. Bajabulile ngane yadadewethu, la kufana nokuthi ikhaya lakho. Ukhululeke nje ikini la. Lo ubaba wakho-ke lo, indoda engishade nayo. Le ingane yethu, uMthibhosi, uThabo. Mase kuthi lo uNonjabulo omncane. Hawu, nicishe nifane amagameni, bajabulile noNonjabulo. Ngiyabonga kakhulu mamncane. Kuyintokozo nje nami ukuthi ngiyitholele ishelter la emzini wakho. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ungamukele ngezandla ezimhlophe. Hawu Thabo, wavuka ekuseni kangaka? Phela mina ngijahele esikoleni. Ngizwa kuthiwa uqedile nje umatric kanti uyaphi? Hhayi dadewethu bajabulile. Ngithi angiphume ngikuphelezele ngoba usemusha nje la endaweni. Ngifuna nje ukuphuma nje ngikukhombise indawo. Class, ngicela namukele umfundi omusha ubajabulile la eklasini. Nimphathe kahle-ke nimkhombise ukuthi bese sifundeni. Bajabulile, wamukelekile sisi. Hawu, uwena lo muntu usungihlangabezile futhi. Sho ukuthi nje wena ekuseni nantambama uzobe ungilandela. Ukuthi bajabulile kunento engifuna siyixoxe la. Hayibo phela bhuti wami, nanoma yini singayikhuluma. Ubuyazi kumnandi kanjani nje ukuba nomndeni. Phela mina bengihlala nogogo ngedwa lapha emakhaya. Njena ukuba lana eThekwini kumnandi, akukho ukuyokha amanzi emfuleni, yonke into ikhona la futhi sikhanyisa ngogesi. Unalo isoka? Hayibo, uthini ubhuti manje? Ngisho noma kuthiwa nginesoka, ngingaxoxela wena ubhuti wami. Cha mina ngifuna ukuthi ujabule. Phela umuntu ade ekugadile emhlabeni angithi usuyedlulile emhlabeni akasekho. Uyabona nje nawe ukuthi uma nobaba babhizi bayejolela ekameleni bayinikana uthando. So nami-ke ngidinga nje umuntu onjengawe engizomnika nje uthando. Hayibo, manje ubhuti uqonda ukuthini ngoba phela mina nawe siyazalana phela siyihlobo. Hayibo bajabulile. Awuvuke kuseThekwini la. Mina ngafika nobaba kulomshado. Angiyona ingane kamamncane wakho. UThabo ngathi bekaqinisile yena. Ngathi ngiyamdinga nami umuntu ozonginakekela. Umuntu esisobhekelelana naye. Umamncane nje uhleze ethetha thetha thethe masethi itshobe ekamereni endodeni yakhe. Bahlezi behleli kamnandi bejabulelene. Nami ngiyamfuna omunye umuntu engizangaba okuzobe ngathi umndeni wami nje, umuntu ozongithanda 100%. Ngiyazi ukuthi ugogo washo wathi abafana angobathola mase ngitholile ngigqokile ijazi lami lobudokotela. Kodwa kwamanje ngenze njani ngoba ngizizwa ngikwiliza nje, ngicwile ebuhlungwini. We bajabulile wena, uhlele emini lapho uya-daydreamer. Wenzani lapho? Ucamule izitsha lezi izoyiwasha, ukudla kuzoyipheka, indlu izoyiklina yona, iy'mpahla zikababa ayinobani, ezami zona, ezaThabo zona, ubani ozokwenza wonke lo msebenzi wena ubhizi uya-daydream, uya-daydream. Awu kodwa ma, wasumthethisa kangaka ubajabulile, kwenze njani? Khuluma kahle ma uzokuzwa. Ngiyaxolisa mamncane ukuthi bengifuna ukuthi ngiqale nge-homework mase ngiyenza umsebenzi wasendlini. Mina ngizokhathala nje, ngizokhathala wena bajabulile njalo umsebenzi wesikole, homework, homework. Usucasha nge-homework wena na? Muqeda ufika uphaka iy'ndimbane zabo zokudla, uthi tshobe ekamereni uyokwenza i-homework njalo nje wena. Izongikhathaza mina le behavior yakho. Khululeka bajabulile, ngizokusiza. Njengoba bengishilo nje ukuthi uma ngikhona mina akekho umuntu ozokhuluma noma kanjani noma nawe. Njengoba bengishilo nje ukuthi ngifuna ube umuntu wami, ngifuna ukukunakekela ukuze ube right nawe, ube nentokozo, ube nenjabulo uma ula ekhaya, ungalokhu wathethiswa nje ngikhona. Kulungile-ke Thabo, singathandana ngoba nami nje ngiyamdinga umuntu ozoba khona empilweni yami. Singathandana. Uyabona-ke ma, lesinqumo osithathile angeke uyisole ngaso. Njengoba sengikhona nje ngiseduze kwakho, ngizokunakekela, ngizokuvikela, ngizokwenza sure ukuthi ngiyakuseka noma kuphi la onenkinga khona, ukhuleke ungithinte ngiseduze kwakho. Ngifuna nje uhlale u-right. Bajabulile. Mntakasisi, uwe lo. Hayi cha bajabule kule insuku uyayithanda. Isiketi sesikole ususi-ayina sicwebezele kanje. Hayi uyayithanda kule insuku. Ungaqomi-ke njalo ngoba abafana bazokumithisa. IseThekwini la, vuka sithothobala. Ngiyawuthaba ukuthi ngishaya kakhulu phela. Hayi bo, nguwe Hayi bo phela uthanda nawo amaphantshi abangaka phela iphantshi Hayi, wena ungibulala, usushaya. Uyangibulala phela manje. Yo. Hayi bo Thabo, wenzani pho manje? Hayi bo mntakwethu, ufaka nje kancane, hawu kancane, kancane. Hayi bo Thabo, mina ngiyesaba. Ugogo wangitshela ukuthi angibolinda umshado, ngingayinikezeli nje isithelo abafana bayithathele ngaphandle komshado. Hayi bo, sipractice wona nje umshado lona esiwenzayo. Phela mina nawe sidalelene. Ngiyacela tu, ngiyacela ukuthi nci nci. Hawu ma, nobaba nihamba. Nihamba kanjani ngoba phela omunye umntwana ubhale iphepha le-geometry, iphepha elikhulu kusasa. Ma nihamba nje maka nje ubani ozomsiza? Hayi wena awusiyeke mina nobaba wakho, kunama-order abaluleke kabi. Sina soze sibuye kusasa, msize wena ngalo geometry. Sazini thina nge-geometry? Siyeke phansi wena. Mama, uyayiza i-geometry? Uyayiza i-geometry ihamba kanjani? Siyayisolva ke, solve x ke manje sihamba nawe. Alright, yayiza i-geometry njani? Imnandi kakhulu. Imnandi kakhulu? Imnandi i-geometry. Asimsolve ke lo x. Iyasolveka lo x. Msolve ma. Uyasolveka. Yeah? Uyasolveka. Ngempela? Wena bajabulile wena. Yini engathi ngizwe umsindo womuntu nje lapho nje engathi uyavomitha. Umithi yini wena? Webajabulile, ungazongihlolela, ungithi umithi na? Manje Thabo, indaba esizoyithini lena? Kuyacaca phela ukuthi ngithwele. Naku phela ngiyaphalaza ekuseni, every ekuseni. Amebele ami asemakhulu nje. Ngiyabona mina ukuthi ngimithi, nami nje angizizwa kahle, nginenhliziyo encane. Ini? Hayi bo, ungayisho kanjalo lento leyo. Wena wazi ukuthi amantombazane aya-prevent. Phela uyakhumbula ngesikhathi sisolve u-X mina, ngangitshatshazela nje ngaphandle. Hayi bo, hayi bo, hayi bo, ungayikhulumi, ungayisho lento leyo. Unamanga, uzange wadoncula wena. Uwena ubabole ngani, uwena ongimithisile. Hayi, usukumemeza phela kangaka. Bazoze besizwe. Khumbula phela ukuthi mina ngangitshatshazela ngaphandle, ngangatshatshazi ngaphakathi. Nkosi yami. UThabo uyayiphika le ngane. Into ezothiwani-ke le? Shuthi-ke sengiyi-single mother nje kanjalo. Wema, yazi konke engayitholi kahle. Mangibuka ubajabulile uyakhuluphala. Isisu sakhe nje sesiqala ukuqumba, yambona namabele akhe. Akamithi nje. Yazi nami bengilo ngimsola mntanami. Akumbize eze la azokhuluma ukuthi le ngane le ayithwele eyakuphi. Mamncane ungibizile uThabo ukuthi uthiwa uyangicela. Bajabulile mntakasisi. Awungitshele le ngane le oyimithi igcwele isisu eyakabani? Ungangitsheli ukuthi umuntu ohluphekayo. Mhlawumbe awungitshele into engcono mhlawumbe indoda enemali. Awukhulumeke, awukhulume mntakasisi. We, lo Famjule ubezobe eyibona phi indoda enemali? Ngoba uhlala ehambela namaphara lapha emgwaqeni wema. Ngisho abangani bami bayangihleka. Bathi usisi wami utshatshazwa amaphara. Ngidijane eThekwini. Ayi wena awukhala igazi ukhala amanzi nosawoti ngithi umithiswe ubani yeka ukukhala ungitshela ukuthi ngimithiswe ubani Kodwa usungaze ungenze kanjani Thabo? Usungaze ungenze kanjani? Ufike uyangimithisa mase ungimithisa mase ungangenza ukuthi mina ngibhizi namapara. Thabo ungangenza kanjani kanjalo? Kade solve u-x napha sifunda igeometry ngitshela ukuthi manje mina ngimithiswa amapara. Imhlola uyabona yona ngane ekhohlakele. Ye wena ngane kasisi umuntu angaze aku-underestimate acabanga ukuthi ufam ufam Julia. Naku manje usubheca ingane yami ngoba endi inyama ingayidlanga. Sho ukuthi next time wena uzothi indoda yami ithathele lapho yayitapela isithelo ngongemthetho. Ukhuluma uthini? Yazi ukuthini wena? Mhlawumbe kumele ngiqoqise amasakana akho. Uhambe uyophinde lapha emakhaya, uyohlala nesithuna nethuna lesidumbu sagogo wakho lapha emakhaya ngoba ayawusile la engqondweni awusile la ekhaya. Hayi phela mawami. Hayi angicabanga ukuthi usungaze umxoshe ekulesi simo akuso njengoba eyithwele nje ma mayehamba la ekhaya uzophuma shonephi. Uyosindela indodana yami wena, uyosindela yona ukuze usana umpheme okulala le ekhaya. Yobe ma. Yobe yobe ma ngicela wehlisa umoya. Hayi akaphili akekho right ukuthi angaze ahambe la ekhaya njengoba nje. Ayi sisi bengizobona udokotela ngine-appointment yakhe ukuthi ngizoshaya i-scan. Sisi kuyokusiza ukuthi ukhokheke before uhambe uyoshaya i-scan. Hayi cha sisi ukuthi ngangimcelile nje udokotela ngangimbhalele incwadi kudala ngoba amasenti sisi akahlangani kahle. Ngamcela ukuthi ngicela angishayise i-scan mahhala. Yena ubevumile-ke ngoba kudala ngabhala ngamchazela isitori sami. Bengilokhu nje ngimnxenxa waze wagcina esevumile. Ngicela ubheke lapha emabhukwini akho ukuthi akekho la abhale khona ukuthi angeke ngikhokhelwe. Ninjalo-ke nina abantwana abancane nifuye nivumela abafana banimithise. Lapha ninayo ngisho nemali yokuzoskena nje. Uzozala kanjani khona nje uzokhulisa ngani ingane unje? Hawu dokotela wasubuka unomphelo nje lapho. Kanti kwenzakalani? Ngabe ingane yami i-right nje? Ayi ukuthi bajabulile lana ngibona ukuthi ngathi umitha ama-twins. Ngibona iy'nhliziyo ey'mbili la, nanka namakhanda amabili ney'nyawo ziwu-4. Uyithwele ama-twins bajabulile. Kumele ujabule. Ama-twins ayisibusiso esivela kuJehova. Thabo, bengisacela ukukhuluma nawe bandla. Ngiyacela nje isikhathi sakho, ngicela ukuthi ungamemezi, ngicela ungangithethisi. Kubalulekile lokho ukuthi ngikutshene kona. Usufunani-ke manje bajabulile? Thabo, bengifuna ukukwazisa ukuthi ngikhulelwe ama-twins, ngiyithwele ama-twins. Pho-ke ngingenaphi-ke mina lapho? Ngoba ngakutshena phela akuzona iy'ngane zami lezi. Lokuhlukumezeka emoyeni wami sekukuningi kakhulu. Cabanga ukuthi ngihambe ngiye kuleya dokotela ngoba wangitshela wathi angangi-ofara umsebenzi wokuthi ngikline indlu yakhe. Ngihambe ngiyoklina indlu yakhe, ngihlale noma kuthiwa i-backroom yakhe. Ngikwazi ukuthi ngibe nokuphumula emoyeni. Kubuhlungu ukuhlala la abantu bengenandaba nawe khona. Push bajabulile, push bajabulile, push abajabulile. Uzokwazi ukuyenza lento, phusha, phusha abajabulile, phusha, push. Bajabulile. Ngiyaxolisa ukukutshela ukuthi iwele lakhe elilodwa liyaphila nje li-healthy alinalutho kodwa elinye libambekile bajabulile. Ngikhuluma nje njengoba uvuka lana lithe xhakathisi ngemishini. Mntanami, mntanami, sebumningi ubuhlungu engibuzwile empilweni yami. Ngicela mntanami ube right, ukhule wenzele umama nje, ududuze inhliziyo kamama. Umama uyakudinga. Ngicela ukuthi ukhule uyibambe iqine mntanami, ungangishiyi. Odokotela bathi impilo yakho isengcupheni, ibucayi. Ngicela ungangishiyi, ngicela ungangishiyi mntanami. Thabo, Thabo, ngizocela ukuthi ungilalele nje kule foni, ungakulinge ulibeke phansi ucingo. Angisasiyena-ke lo bajabulile lona owikho lokhu ekhala. Thabo, ngiyakudinga njengamanje, ngiyakudinga. Ngizalile ama-twins akho, elilodwa umntanami ulwela impilo yakhe esibhedlela, akekho right. Ngizodinga usizo lakho, Thabo. Koze kubanini ngikutshela ukuthi lamawela kona wami akuzona iy'ngane zami lezo? Thabo, Kuyoze kube ngiyadinga nini? usizo. Ngade ngakutshela akuzona iy'ngane zami lezi. Usaphila uzongicafezela, uzongitshela izingane zami akuzona iy'ngane zami. Ngicela kungene ukuzwe namhlanje emadlebeni akho lokho. Dokotela, ngiyathemba ukuthi akusizona iy'ndaba ezimbi lezi ongibizele zona la e-ofisini lakho. Ayi bajabulile, umntwana wakho ululama kahle nje. Kungekudala uzophuma la emshinini, uhambe nawe uye ekhaya. Engifuna ukukutshela kona bajabulile ukuthi mina kunohambo elizongithatha. Ngizohamba ngihambe ngiye phesheya. Kodwa-ke khululeka bajabulile. Uzosala emzini wami uqhubeke nomsebenzi. Ngizokuholela uma kuphela inyanga. Ukudla-ke yonke into ikhona endlini. Uyiphathe kahle-ke bajabulile, uye kukhala. Angisho uyasebenza manje, khulisa abantwana bakho bajabulile, ulwele impilo yakho, uyimele, uzame nawe uqwashuluze njengomfazi ukuthi uthole i-shelter yakho or uthole nje or uhambe uyofunda isicucu esincane esikoleni, ukwazi ukukhulekisa abantwana bakho, ngoba abantwana bakho bazodinga uma o-strong, angeke badinge umama okhalayo nomama otetema kanje. Uyabona mntanami, lo makoti lo mkhethile, ayukhethile mntanami, isipatshapatsha leya nto leyana, into eseyintweni, ifundile, iwudokotela lapha mntanami, ukhethile mntanami. I cannot wait ukuthi anyathele kulamagceke lawa akule khaya, the whole doctor azokwenzela mina itiye mntanami. I cannot wait. Hawu, ngiyabonga ma, ngiyabonga ma ukuthi kana uyambona uphuma la olanga sikothe umuntu wami muhle. Yazi phela uma ehleli la endlini ma, ugesi ungekho kuvede kukhanyisa yena, uzosikhanyisela sonke la ekhaya. Khululeka wena ma wami. Dokotela, sifikile lana sizocela ukuthi usizo. Yazi sesiside isikhathi sishadile mina nomuntu wami, unyaka wesifolo, kodwa nje lutho ukuthola abantwana. Angazi dokotela ukuthi ungasisiza khona yini, ungasisiza ngako impela. Impela impela dokotela, njengoba eseyishilo unkosikazi, sesiside ngempela isikhathi sishadile. Awusibheke, awusixilonge ngodokotela, ubheke ukuthi-ke ngabe kushoda kuphi, kusele kuphi. Hayi kulungile, inkinga ayikho. Into engizoyenza-ke, ngizothatha ama-test, then-ke bese niyabuya-ke uma kuphela iviki, sibone ukuthi imiphumelo ibuye ithini. Babakhe, sengikukhiphelile-ke into yokugqoka laphayana. Ungagqoka sihambe baba wakhe. Eyi, umuntu asazi ukuthi kuzohamba kanjani Nkosi yami. Hawu, ngiyabonga nkosikazi, kodwa-ke hhayi ungesabi nkosikazi, hhayi mina nginethemba kuzohamba kahle yonke into. Ama-result enu abuyile, hhayi asho khona ukuthi analutho, kodwa-ke into engizoyenza, ngizonika i-treatment ezokwenza ukuthi nisheshe nibambe, nisheshe nikhulelwe. Kodwa-ke nizokwenza lokho nilandela ikhalende enizobe lo mgomo wenu nilandela lona. Baba phela woza, isikhathi sekhalende namhlanje, ilanga lekhalende namhlanje. Ewu madoda, eyi leli khalende lakhona kusho kuze guga impahla enkulu-ke phela, ikhalende njalo, ikhalende, ikhalende. Hawu, hhayi kulungile, kodwa hayi nkosikazi, ake silandele ikhalende kadokotela. Dokotela, sekuphele 4 years siloku silandela leli khalenda lakho, kodwa lutho ukuconceive. Kahle kahle dokotela, kwenzakalani? Enye indlela engicabanga ukuthi izosiza, kunento okuthiwa ithi IVF, lapho kuthathwa imbewu yendoda ifake kowesifazane. Kodwa ke before kwenziwe leyo process leyo, kunomunye umjovo wama hormones okuzomela unkosikazi wakho ayijove, just ukulungiselela ukuthi mase kwenziwe i-IVF kube lula yonke into isheshe. Cha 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 dokotela, Angizwisisi kahle lento oyishoyo. Uthi kuzothatha imbewu yami iyofakwa lapha nkosikazi. Angizwisisi kahle lento. Hayi cha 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 kahle ke baba. Angisho wena ongakori. Manje udokotela mayasinikeza usizo angisho kudala sizama 4 years zonke sizama. Dokotela siyaqhubeka. Sinikeze lo mjovo. Bantwana bami khululekani kuzolunga. Konke kuzohamba ngohlelo. Imali enginayo njengamanje mengisebenza ngiqokelela ukuthi nina nihambe niyofunda nibe odokotela phela or nithwale iziqu ezinkulu emhlabeni nibe onjiniyela nisebenze kamnandi nje bantwana bami. Hayi wema, ngelinye ilanga thina sizokwenza proud. Khululeka wena ma, sikuthanda kabi. Njengoba nje usifundisa nje ulala uvuka nathi, nathi nje ma sizokwenza into enkulu ngelinye ilanga. Baba, kubuhlungu iqolo baba, kubuhlungu kakhulu akusukumeki. Kubuhlungu nje umzimba wonke iqolo ngathi angazi nje nginani baba. Ngicela bandla ungicothozise sihambe siye esibhedlela baba. Dokotela, kahle hle kanti kwenzakalani? Ilokhu unkosikazi amaqala lemjovo ayisebenzisayo. Usephatha iqolo, iqolo lakhe alisasebenzi. Awuchaze dokotela, kwenzakalani? Kwaba nama complicated esingawazi, kwenzakalani unkosikazi wami? Ngiworried lapho ukuthi unkosikazi wakho engadevelopa i-hyperstimulation. Yini ke lokho dokotela? I-condition eyenza ukuba kuvukale ama-ovaries before kukhishwe iqanda. So dokotela njengoba sekunjena ke kuzokwenzakalani? Ithini way forward? Hayi into ezokwenzeka sizomunca onke lamanzi akhona njengamanje asemzimbeni. Kodwa baba into esizoyithini lena? Phela le procedure le sesizama okwesi-4 njalo kuba khona ama complications ahlukahlukene. Kodwa baba into esizoyithini le siqale kusiwe yini thina? Yini unyaka we-7 phela lo sizama ingane ayikhona izange yenzakala kanje into emandulo. Nkosikazi lolu daba ngeke ngalikhuluma nomama ngenxa yenkinga esibhekana nayo ukuthi singabathola abantwana. Kodwa uma into ayisuggestayo lento ayishilo uthi ake sihambe ke siyowisa amathambo siyozwa laba bamanga ukuthi bathini, kungenzeka ukuthi khona okwasala khona. Bantwana bami, anazi ukuthi umama uyiqhenya kanjani ngani. Njengoba nje senigraduateile e-university niyoqala umsebenzi wenu omusha kusasa. Hayibo, umama uyayiqhenya. Yazi mina ngangingazi ukuthi ngiyoke ngiphume la kuleli hlathi leli ngihambe ngiyohlala emzini kaNokusho. Phela ma wena uyindlovukazi yethu. Siyabonga ukuthi usikhulise nje sinowele ngendlela osikhulisa ngayo. Sibonga nje kakhulu ma wethu. Izinto engangizenza kudala izona esezingivala ukuthi ngingathola abantwana. Impilo yami isinzima kakhulu manje. Hayi madoda. Into engizoyithini le? Sekumele ngithole abantu ngifuna ubajabulile ngiyoxolisa. Ngizomfuna ngimthole phi ubajabulile Nkosi yami nezwe lingaka. Wedlamini, uhleli uya daydreamer la. Sengihembeke mina, ngipakishile imithwalo yami. Angeke mina ngihlale nesidadada sendoda eneziqalekiso zango 1960 bani. Angeke ngize ngikhone mina. Mina ngisafuna ilife, ngifuna ukumitha mina. Angisho ngithini wedlamini? Ngifuna ukuba nabantwana, ngiyahamba ke manje. Ngiyakanhliziyo ngiyise, ngiyofuna indoda, indoda ekwazi ukukhulelisa. Hayi le ndoda la eblockiwe, eblockwe ama curse, generational curse. Wena noma wakho nanicabanga ukuthini? Anazi usinento ekuthiwa ikhama, ikhama eyazi wonke iaddress yawonke umuntu ukuthi wenza okubi komunye umuntu, iyabuya izocollecta. So ngizokushiya ke kulomuzi wakho ubone ukuthi uzokwenza njani. Eyowahamba lo mfazi. Mfazi wami, awukho ngizokusho. Awukho ngizokusho. Iphutha lami vese leli. Kodwa ke one day wena uzobuya. Uzobuyuzela emagcekeni akwaDlamini. Mawethu, njengoba ngikubize lapha, sizokutshengisa imoto yakho entsha. Uwelesi omunye zomfica endlini. Isipho sethu esesikupha sona. Njengengane zakho wayikhulisa, wafa wavuka nathi ma. Indlela esibonga ngayo, indlela esikuthanda ngayo lena. Yawo madoda Nkosi, kodwa gogo wami noma emathuneni bangibhekile. Bantwana bami, isipho esihle kanjena. Mina ngikwazi nokudrayiva nje na ubani ozongibambela isiteringi sengimdala kanje mina ngiyasaba nginovalo kabi. Khuleka wena mawethu, sikutholele udriver. Kusasa lokho kusayo uzovuka azoqala ukungena la emsebenzini. Kodwa ubani loyo nkosi yami ozosingqongqozela nje ngalesikhathi emzini wethu sisahleli kamnandi kanje sinethezekile emzini wethu omusha omuhle omusha ceke. Hayi ngani zami. Singakusiza mnumzane? Bengisacela ukukhuluma nobajabulile. Hayibo, ubani lo ozofuna igama lami nkosi yami? Senginey'koloto yini nkosi yami? Ngoba phela ngoba ujet ngawukhokhela nje. Ma, ngicabanga ukuthi ungasondela. Singangenisa abantu esingabazi la ekhaya. Yeyi wena Thabo, yeyi ngiyalingwa yini? Imhlola ngiyahlolelwa. Uwe lo ufunani emzini wami? Ngicela uphume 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 uhambe. Mduduleni mduduleni aphumele emzini wami bantwana bami. Cha bajabulile ungayenzi lonto leyo. Ngicela sikhulume. Hawu ama-twins amahle Yeyi kangaka. yeyi wazi ngama-twins amahle wena. Phuma phuma emzini wami, phuma phuma phuma. Ngicela wehlise umoya Phumani. sikhulume. Umzuleke umama wayindoda esingayazi. Sicela ushiye uphume. Sicela uphume. Bantwana bami, sinjalo nje isitori. Wangihitha kanjalo ubaba wenu. Kanye lo mama omncane, igazi lami, ugogo wethe yilona lodwa igazi lokugcina emhlabeni. Kwakubuhlungu, impilo binzima. Ngasizwa udokotela nje, uMesi Hlongwane, owangifaka ngaphansi kwamaphiko wakhe okwesikhashana, ngakwazi ukuthi nginitete nani. Lapha kuNkulunkulu ngangithandaza umthandazo owodwa ukuthi anginikeze nini impilo. Yize nje ubhuti wakho yena kwamthatha isikhathi waqale nje impela exhunywa amapayipi ubuhlungu engangibuzwa ngengane yami, kodwa ekugcineni-ke wagcina esephilile naye kahle. uNkulunkulu wangigixabeza ngempilo yenu, waphinda uNkulunkulu wangigixabeza ukuthi nathola imisebenzi emihle, nafunda nahlakanipha esikoleni. Naku namhlanje bantwana bami sinempilo emnandi, siya-enjoya, siya-celebrate, ngisho nanemoto, nginemoto emnyango mina wonke mina bantu bajabulile osehamba ngemoto. Kodwa bantwana bami-ke uxolo mina langisiza ngoba ubaba wenu ungamxolela ukuze ngikwazi ukuqhubeka ngiqhubekele phambili nempilo, ngoba beseziningi izinto engenza zona banoma wakhe. Uma wakhe-ke yena bekangangifuni noma ngibone, kodwa kwadinga ukuthi ngisizakale ngilapheke emoyeni ngiqhubeke nempilo. So nami bantwana bami angeke ngize nginivimbele ukuthi ningabi nobudlelwane obuhle nobaba wenu. It's up to you. Mina senginitshenile isayidi lami le-story. Mangabe kuwukuthi hlampe nelababa wenu isayidi niyalidinga, mangabe kuwukuthi nifuna ukuba nobudlelwane nobaba wenu, bantwana bami konke kukunina. Mina ngeke ngize ngime endleleni yenu. Mina nje okwami njengomzali ukuthi ngisupporte konke lokho enikufunayo. Bantwana bami, ngiyaxolisa ukuthi ngaba selfish. Nami ngangisaba ihlazo emndenini ukuthi babe uthina abazali bethu mabezwe ukuthi mina ngahlobonga noma wenu. So lonke lokho ngangikwenza ngangithi ngibalekela ihlazo ke no ngathi ngibalekela ihlazo. Kodwa ke bantwana bami kusuka namhlanje sizokwenza ke ngenqubo yesiko lethu lesiZulu ukuthi ngizonenzela iziphandla sinamukele sinifake ngokuphelele emndenini nibe ngabakadlamini ngokuphelele. Ngixolisa kakhulu nakuweke ma abantwana bami kakhulu engakwenzayo, ngiyaxolisa. Baba siyabonga, sijabulile ukwazi. Siyathemba ukuthi ke sizothatha kancane kancane sicathulisane sikufunde lapha nalapha njengoba singakhulanga singahlalanga nawe. Uzosibekezelela ke baba ke indlela uma sikhulise ngayo ngoba ubesikhulisa yedwa. Kodwa ke njengoba ke sekunoxolo la ekhaya sesingumndeni sizokwenza yonke into eyishoyo nezinhlonipho esifundiswe yona nesikhuliswe ngayo. Hayi ke kumnandi ekhaya, akudliweni ke kujatshulwe. Hayibo, musungibuka ngalawo mehlo okusolve u-ex wena Thabo. Angisasiyona i-type yakho, nguma wodokotela mina. Iphela kanjalo-ke indaba yethu. Sizocela nisifollowishe on our Facebook page Buzz SA, on our YouTube channel Buzz SA, Instagram Buzz SA _. Siyabonga, siyanithanda kakhulu.